Alikho elishona lingenazo ezalo yamukela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Sehlile Esezimoto Eziweliswa Umngcwele, kanti ke Esezimotho Utusa AMAPHOYISA. Izindaba ze1KZNTV uzifundelwa ke uSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Ngokusho kwamaphoyisa kulesifundazwe KwaZulu-Natal kanjalo nongqongqosho wamaphoyisa kuzwelonke ubhekicele sehlile ke isibalo sezimoto ezingamaveni ezebiwe kuleli Eziweliswa Umngcwele waseMozambique. Lokhu ke ngenxa yomkhankaso wamaphoyisa ukuqinisekisa ukuphepha ukuzama ukwehlisa ukucanasa kwezigebengu kulesifundazwe umkhanyakude. Ngenyanga kaZibandlela ngonyaka owedlule amaphoyisa kulesifundazwe KwaZulu-Natal asingatha umkhuleko embazwana enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal okwawulisana nokutshontshwa kwezimoto kanjalo nokubulawa kwezinduna namakhosi. Lo mkhuleko wahanjelwe usekela likakhomishana wamaphoyisa kulesifundazwe uMajor General Phumelele Makhoba nowanxusa uba kusetshenziswane ukuze kuliswane nobugebengu kule ndawo. Sizomobilize umphakathi ukuthi usebenzisane namaphoyisa ukulwa nobugebengu. Sizokhumbula ukuthi imandate yamaphoyisa ngokwe-constitution yase-South Africa ukuthi okunye kwakulwa nobugebengu, ukuvikela, ukuphenya kanjalo nokugwema nje. Asikwazi ukuthi njengamaphoyisa sikwazi ukuthi sikwenze sisodwa lokho. Sidinga ukuthi umphakathi usebenzisane nathi ngazo zonke indlela. Amalungu omphakathi ayingxenye lomkhuleko akhala ngokungabanjwa kwezigebengu kuyizona ezenza ubugebengu kule ndawo esenyakatho nesifundazwe. Kulesigaba enkhuluma ngaso sobugebengu siningi kakhulu ngoba ufindi wena kufamakhosi amafona amakhoba ababambeki laba bantu abasibulala. Kanti meyo masipala wesifunda umkhanyakude ukhansela Siphile Mdaka wanxusa uba umphakathi ungafukameli izigebengu ngoba vele zisuka emphakathini. La emkhanyakude ubugebengu bokuthinta umdaba othinta umngcele border crime ikakhulukazi abantu abakuthatha kwemoto. Sibongile ke intervention eyenziwe umphathiswa uNdosi. Usihlalo we-CPF emkhanyakude namaphethelo watusa ukusebenza kwamaphoyisa njengoba kubonakala lehla izinga lokube kwezimoto ezingamaveni Eziweliswa Umngcwele waseMozambique. Kamuva nje kule nyanga kaNdasa ungqongqoshe wamaphoyisa kuleli ubhekicele wabamba isithangami sabesindaba eRichards Bay nalapho aveza khona ukuthi bakwazile ukujuba ithimba elizosebenza ngokuzikhandla ukulwa nobugebengu bonkutshontshwa kwezimoto endaweni yasemkhanyakude. uNdosi wanxusa uba amaphoyisa ahlehlise isigebengu. Uyazi ukuthi besinengxaki emhlabeni yalingana. Ngingaphinde emhlabeni yalingana manje ngifuna ukubakhulumela abantu bakhona banitshela ukuthi kuhamba kahle kanjani. Igebengu bayibuthile ezinye bayiginqa igebengu zizama ukuginqa amaphoyisa aphendula sizoqhubeka kusetshenzwe kanjalo. Ngicabanga ukuthi nazi igebengu maze sibona sizothi ungenwa amanzi emadolweni zithi ukuhlehla kodwa ke maze ngahlehli kuzofuna zihlehliswe. Umsebenzi wamaphoyisa lo ukuthi maze ngafuni ukuyihlehlela zihlehliswe igebengu asikwazi ukuthi sibusizwe nezigebengu. We can't co-govern with criminality. If you want to be government, you get elected. You can't just wake up the next day and push the elected government, the legitimate structures, and take over. Criminality must really be pushed back, and the work of the police is to do that. Indawo yasemkhanyakude ike yaba sematheni ibhekene nenkingi yokubiwa kwezimoto nokubulawa kwalabo abayisishoshovu abebelisana nalobugebengu. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuThabani Maphumulo eRichards Bay. Esezimotho umpumelelo zekalala uthi kubonakala amaphoyisa enza umsebenzi oncomekayo ngesikhathi ke bebopha abasolwa ngokubulala aka nomngani wakhe uTebelo Mkwena osekusele ukuthi ke kubonakale kuphinde ke kuzwakale ubufakazi abaphethe ukuthi buqine kangakanani. Uzekalala usho lokhu kwingxoxo ekhethekile neziko lezindaba kulandela ukuthi kuleli isonto kuphuthulwe ukulalela kwezicelo zokudedelwa ngebheyili kwabasolwa abahlanu icala ke lahlehliselwa umhla ka28 kuMashi kuwona lonyaka la khona umbuso uzobe wenza izethulo zokuphikisa lezi zicelo njengoba ke abasolwa besagqunywe esitokisini. Zikalala siyabingelela indabeni zethu ze1KZNTV siphinde sibonge futhi ngesikhathi sakho. Angikubingelele bese ngibela kakhulu abalaleli nababukeli be1KZNTV.
La esifundazweni KwaZulu-Natal kakhulukazi la eThekwini sinecala elundaba mlonyeni ngingasho kanjalo ngoba bekuyicala elibhekwe ngabomvu emva kokuthi kwabulawa lo wayomculi uAKA nomngane wakhe Umngcwele. Kunabasolwa-ke abahlanu ababoshiwe sebeyifakile icelo zabo zebail saqala ukulalelwa ngesonto ledlule izolo kwaphothula ukulalela kwazo but futhi kunabawu2 abazo8 labawu5 ukuzokwenza isibalo sibebe bawu7 basangale eSwatini okusalindile ukuthi kwenziwe inhlelo zokuthi nabo bebuye beze la bezojoina nabo bawu5 ukuze bezoba bawu7 beqhubeke nobhekana namacala abasolwa kona. Mhlawumbe masingaqale nje sithi ukusummarize indlela ababoshwe ngayo nangendlela yokuthi ngeke yini kube khona ukushayisana ngoba siye sabona kulona leli sonto enkantolo kuba khona i-information ibikade yethulwa abanye babameli ebebekade bezama ukwenza ama-submissions wabo mayelana ne-bail application womunye abasolwa kodwa bafaka enye information ethinta bona laba abaseSwatini kwabonakala umbuso ukuchitha lokho but abameli belokhu bemotivate ngokuthi ubona iyalinka le information ngoba vele laba bangabanye abantu ababoshelwe into eyodwa. Mhlawumbe masingabheka nje ukuboshwa kwabo bawu7 ngasesayidini lasemaphoyiseni enze umsebenzi esingathi usancomeka okwamanje ngoba sokwazi ukuncoma kahle mase sibona ukuthi ufakazi ababuqoqile buyaphasa yini enkantolo ukuze bakwazi ukuthi badonse abasolwa bonke benze sure ukuthi bonke abasolwa babhekana namacala wonke. Ngiyacabanga ukuthi enye bebeyifuna bekuwukuthi asithi sibalethe enkantolo kube kunamacala esithi pending because kwenza ukuthi ithuba lokuthi ukwazi ukuthola ibhili lethu kwehla kancane mawuzofika enkantolo bezothi awu lo muntu ophambi kwenu njengamanje usaphume ngebhili kwelinye icala angakaliqedi. So njengoba ephume ngebhili nje sikuzana ukumkhombisa ukuthi i-character yakhe iwumuntu onjani njengomuntu ukuthi njalo yena ehleze ebhekene namacala noma umbuzo fanele uyibuze wona enkantolo ukuthi yindaba lo msolo njalo yena kufanele kube khona amacala ewahamba azoba maningi enza izinto ezicishe ezifana zokubulawa kwabantu. Ngiyacabanga ukuthi i-strategy sabo bebefuna lokho khona kuzoba nzima noma kungabilula ukuthi abasolwa laba bakhona bathwele ibhili. Okay, kubonakala engazuthi khona nokubambezeleleka mayelana nokuthi laba abanye beze ngalapha. Mhlawumbe singayibheka kanjani indlela yokusebenza kwe-NPA kuloko? Lapho kufanele sethi ubheke ukuthi awuyini manje nabese kwaba khona ukungasebenzi kahle ngoba ngesikhathi umbona lo muntu omfunayo elapha kulelazwe laseSwazini usum-identifyile ukuthi ubani uphenyo already usulenzile. Into esesikidingakala ukuthi yenzeke kuwena ukuthi ihlanganisa phela NPA yamaphepha akho wathathu wayise ngale eSwazini bese uyochaza ukuthi cha nanga umuntu engimfunayo isizathu engimfunela zona lezi ezilandelayo. Kungenzeka ukuthi bebengafuna ukudisclose kakhulu up until lecala le-bail application iqala esobona ukuthi once beqedile ukwenza izethulo zabo ngicabanga ukuthi kuphelile kule sonto noma kuzophela kule sonto sobona-ke neyaseSwazini bese iyangena kahle ngoba bazobethi sifuna ukuyidonsa le information ingasheshi iphume khona sokwazi ukuthi siyimanage kahle ingagcini isetshenziswa uthina kuthiwa icala lethu li-weak noma li-strong kangakanani. Nakhona futhi ngicabanga ukuthi owaseSwazini uzothi ukushesha kodwa unako ukushayisa amakhala ukuthi nathatha abantu nabafaka ejele abahlala wonke lamasonto nangayifaka le-adjudication application yenu ngoba naku ungabe ukuthi kufanele niyifake within 30 days yini le nithi nifuna ukuyenza khona kodwa-ke ake sibanikeze ithuba bese yabona ukuthi i-NPA izoletha ukufakazi izoletha ziphi izethulo ezizokwenza ukuthi inkantolo yaseSwazini ithi hayi ake nibadedele labo bayobhekana namacala abo lapha eSouth Africa. In this case amaphoyisa siwabonile ukuthi ayasebenza kunabantu abakhona ngokubulawa kwa-AKA ize noma sekuthatha unyaka i-investigation ukuze yenzeke. Number 2 bayifakile i-bail application yabo ukukhombisa ukuthi lo muntu ongumsoli ilungelo lakhe liyakwazi ukuthi li-protecteke. Sekuyimanje-ke manje sizohlala bese iyacubungula ukuthi kungabe akaphume noma akangaphumi yini na. Kodwa masifuna ukubona ukuthi i-system yase-South Africa iyasebenza ngempela yini noma kukho la ikhingceka khona kufanele sibuze umbuzo wodwa nje wakuhleze kusho uMinister uCele. Ungabe abantu abasemajele abama-convicted criminals abantu abayingenele yini na noma abantu ababoshwa amaphoyisa bahamba baye enkantolo bashushiswa mase beshushisiwe enkantolo yabese yabagweba. If kuwukuthi answer yaloko kuyebo that means we have a system esebenzayo phela kuwukuthi kufanele sithi ukuyilungisa lapha nalapha. Siphinde sikhumbule nazo phela igebengu uhlala phansi bese zithi eyiphi indlela eyobuchule esizokwenza ngayo nehlukile ukuze sikwazi ukuphunyuka lokho esibhekane nayo. So kuhleze kunaleyo competition ukuthi
ukuphi ubugebengu obusha noma indlela engizosebenzisa ezintsha engizozenza ezokwenza ukuthi angingabanjwa ekuthatha isikhathi ngesinye isikhathi ukuthi amaphoyisa akwazi uku-identify bese ethola indlela ezokwazi ukuthi mase efika enkantolo kungasho ukuthi ubufakazi hayi angeke sikuthathe ngaphakathi siyamdedela lo muntu yaphuma. Zikalala siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Bonga mina kakhulu nibe nosuku oluhle. Ake sihlabe ikhefu sihlangabeze masibuye. Sekubingelela siyakwamukela uma ngabe usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namuhla. Sehlile Esezimoto Eziweliswa Umngcwele kanti ke Esezimotho Utusa amaphoyisa. Umhla ka-29 kuNhlaba ngonyaka u-2024 ilona suku umongameli wezwe uCyril Ramaphosa alimemezele njengosuku lokhetho likazwelonke. Kulesifundazwe KwaZulu-Natal seke kwavela izigameko ezimbalwa ezikhombisa kungabekezelelani kumaqembu ezepolitiki. Uhlalo wenhlangano yamakhosi esifundazweni iControless uThulasizwe Ngcobo uthi inkulu indima engadlalwa amakhosi uqinisekisa ukhetho olunozinzo kanye nokuthula. Sezihubela sakusha ngokhetho lukazwelonke usuku lalo lwamenyezelwa umongameli wezwe uCyril Ramaphosa. Kulesifundazi KwaZulu-Natal seke kwavela izigameko ezimbalwa zokubulawa kwamakhansela kanye nodlame kumaqembu ezepolitiki ahlukene. Lokho kufaka itwetwe ekutheni kungabe lolu khetho kuzoba olunokuthula nozinzo. Iziko lezindaba likhulume nosihlalo wenhlangano yamakhosi iControless esifundazweni ukubheka iqhaza elingabanjwa amakhosi eqinisekiseni ukhetho olunozinzo nokuthula. Likhulu kakhulu. Inkinga ukuthi osopolitiki uma benza izinto bayabalekelana nathi. Kanti mhlawumbe thina ngoba sikhethwa sizelwe besiyawuveza iselithi asinayo umuntu omumbi ngokobuqembu. Sinxusa ukuthi osopolitiki abeze induneni nasemakhosini. Kuhlalwe phansi kukhuzwa abantu. Nanokuthi abantu baqondiswe ukuthi ukhetho luyilungelo lami. Ukuyokhethweni ilungelo lami akuhlangene nomunye umuntu. Kodwa ke nabo osopolitiki siyafisa ukubabona besondele enhlakeni zomtapa. Kuhlalwa phansi kulungiselelwa ukuthi kuzoyiwa kanjani phambili. Ikakhulukazi kulesifundazwe sakithi ngoba engathi khona isona isifundazwe esineyinkinga okwedlula ezinye izifundazwe. Kusukela kudala kunoma kwehle manje kuyenyuka ngoba sibona namaqembu azothanda ukuthi abe namandla anda kunalesi sikhathi bekade kuyisona eqaleni. Ube esekhuza udlame kumaqembu ezepolitiki wacizelela inhlonipho. Ukuthi lolu khetho sifisa kube ukhetho oluzoba nokuthula. Kube ukhetho oluzoba nokuhloniphana. Kube ukhetho oluzokwazi ukuthi abantu bahambe baye kovota ngaleyo ndlela abantu abathanda ngayo. Ukuthi bayovotela ubani akuye ngokuthi abantu uyena umuntu ukhetheni. Futhi siyafisa ukuthi abaholi bomdabu bonke ikakhulukazi kulesi sifundazwe babavumele wonke amaqembu. Ngoba likhi iqembu elibhalisile ka-IEC elikhona ngephutha. Iqembu elibhalisiwe u-IEC linelungelo elifana naleli leqembu lakho ukuthi libe khona. Ngakho ke akekho umuntu esifisa ukumbona ejikijela abanye abantu ngamatshe. Usihlalo wamakhosi kwisifunda ugu uthi njengoba izwi lamakhosi lizwakala kangcono emphakathini angakwazi ukubamba iqhaza ekutheni kube nokhetho olunokuthula nozinzo. Thina esigqugquzelayo ukuthi wonke umuntu unelungelo ukuthi avotele noma yiliphi iqembu afisa ukulivotela. So ke nakuthina samakhosi sobe sihleli sikhuluma ngakho soba nazi ithangami sikufisayo ukuthi noma sekuqalwa ibe khona indawo la sohlala phansi naye mhlawumbe uhulumeni ukuthi makhosi singena okhethweni manje sibambiseni la okwethu sivule izandla kodwa siyakhuluma ukuthi asilifuna udlame oluzobe liqhamuka nesandla sokuthi kunokhetho nanoma ingakuphi ke noma ngabe ethe unyathelweni kanjani noma ngabe kunjani kodwa asidingi ukuthi endaweni nje uyinkosi ibe khona indawo ethi inodlame ngoba kuthiwa sihlule ukubekezelelana ngokwezepolitiki. Lo mbiko
Benwethulelo uZamando Sicele wezindaba ze1KZNTV ngisesayidi. Isikhulu esiphezulu esimisiwe emsebenzini samasipala umsunduzi uLulamile Mapholoba usola ke unobhala we-ANC kwisifunda iMoses Mabhidi uSamora Ndlovu ngokumxoshisa kwento engelutho kulomasipala. uMapholoba uthi uNdlovu unesandla kumisweni kwakhe njengoba amtshela kanengane ukuthi akabethemba ubuholi bakhe ngakho ke kumele asule emsebenzini. Uthi wezwa ngandlebenye ngosuku lomhlangano omkhandlu ukuthi uzokhishwa kabuhlungu ehhovisi ngakho ke akaqoqe aphume aphele. Nempela kumkhandlu wathatha isinqumo ke sokuthi amiswe ngalolu suku. Mina ngixoshwe yi-instruction kaSamora Siminenkosi Ndlovu unobhala weregion we-ANC. Ngomhla ka-21 waya ku-caucus lapha wayothi angixoshwe wanika instruction. Ngomhla ka-29 wayekhona ku-caucus eyokwenza sure ukuthi uMapholoba uyaxoshwa waze wanika instruction yokuthi angikhishelwe ngaphandle kwamasango. I must be escorted out of amasango. Ngine WhatsApp message ayanda. Elinye ikhansela lingitshela ukuthi ngizokhishwa lathi uMapholoba baleka. Uzokhishwa kabi. Unobhala weregion uthe ekhishwa kabi. Ngabaleka ngazohlala lendlela. Ngoba wathi wathumela kabi kwathi ngiyangisize mntanami. Angifuni ukubona kabi kuthiwa sokukhiphe. Now, can I be treated like that, like a thief? Kodwa bonke abantu abona umasipala abantu they are glorified. Isikhulu esiphezulu somasipala umsunduzi esimisiwe uLulamile Mapholoba uthi ukumiswa kwakhe kuza ngemumva kokuxabana kwakhe nonobhala we-ANC kwisifunda iMoses Mabhidi uSamora Ndlovu. Uthe kusuka ke ngabe ngixabana nonobhala weregion. Nobhala weregion ngoba ubefuna ukuthi lama report singawatheblish. Ebona ukuthi uma ngaba stablisha lama report ahlasela iANC kusho ukuthi thina wayezasebenzise igama lokuthi mina am collapsing the campaign of the ANC ngihlasela ama comrade kwasikusho kanjalo uMapholoba uhlasela ama comrade kuba ngempela beswathatha inyathela baningi abasebenzi sibaxoshile singabaxoshi sibaxosha ngenxa yezinto ezikhona ezisetafuleni kuningi kakhulu leyo nto ingenzela isigcwaka lokubizwa ke unobhala regional office angibiza unobhala angithreatenishe angibizele mhlawumbe ukuthi bangibizele officeini kameya kuthiwa ngiyeke udiscipline yabona in one instance kwathiwa angihoxise ama charges against one of the employees enganqaba ngathi angikwazi ukwenza lokho enganqaba kwathiwa ke nginenkana ngiyilaleli ANC ngoba naku ngiyenqaba. uMapholoba uthi wabikela ngisho unobhala wesifunda uBheki Mtolo. Siphinde sahlangana ke imhlangano eminingana nonobhala ngoJanuary unobhala esho kahle ukuthi hayi abathokozile ngize nonobhala weprovince wangibiza eofisini lakhe ngaya kunobhala weprovince ubaba Mtolo ngayochaza sami istory umuntu ozohlanganisa mina nomeya nonobhala weregion sisuxoxe lolu daba ngoba udaba lwami elokuthi bayangivimbela ekutheni ngenze umsebenzi wami ngoba uma ayanda uzothi kimi hayi ungasithatha isinyathelo sokweluleka miyeke lo mnike lokho angikwazi ukuvumela lokho mina ngixoshelwanga ungenze kahle ayanda ngixoshelwe ukulwisana nenkohlakala edlalubi emsunduzi and bafuna ukushaya umasipala bawugugude ugudle phansi uhlale phansi ngezinqa. uNdlovu uthi izinsolo zingamampunge. Izinsolo za emsunduzi azilona iqiniso kodwa into eyiqiniso ukuthi uMsunduzi ureporta kumeya wonke umuntu usuke iboss yakhe kumeya now umeya kube nesikhathi la ekwazi ukuthi yaxoxisana noma present ireport kumkhandlu wasemsunduzi ireport ekade inezinsolo za municipal manager wasemsunduzi now for umkhandlu ukuthi ube nendlela yokuthi yipi uhlelo ongalandela ukuze ubone ukuthi insolo ziqiniso noma samanga yini. Now uma uzokwenza lelo hlelo awukwazi ukulenza ngesinye isikhathi if umuntu esemsebenzini kufanele ube nendlela ukuthi umise ukuze ukwazi ukuthi uphenye lezo insolo. Akakazamise ku-consequence management kodwa esikushoyo ukuthi uma uyenza consequence management you mustn't also dry the municipality ngama-legal fees. Eqhuba uNdlovu uthi banendlela yokusebenza beyinhlangano kakhongolose. Ezinye zezinto azishoyo ngami
uMM wasemsunduzi umkhandlu wasemsunduzi uholwa yi-African National Congress and uyi-deployee ye-ANC. Sinendlela ama-deployees e-ANC esiwa-accountisa ngayo ukubuka ukusebenza komkhandlu. So inkinga kulezi zinto ayishoyo uma ethi umuntu ongangifuni emkhandleni uSamora Ndlovu akasho ukuthi ngobani. Now iyona ke leyo nto engithi insolo nje noma ameyibeka kodwa ezingelona iqiniso ngoba kungcono ukuthi khona into eyiqiniso akushoyo ukuthi yilokhu nalokhu. Ezindabeni ze1KZNTV ku-Ayanda Dube kusemgungundlovu. Azwakalise ukunganeliseki amalungu omphakathi ngamalungelo awo njengezakhamuzi zaseNingizimu Afrika selokhu kwedlule iminyaka engama-30 kwathola inkululeko kuleli. Lokhu kuvele ngesikhathi iziko lezindaba ze1KZNTV lihambela umphakathi ukuxoxisana nabo njengoba kugujwa usuku lwamalungelo. Lamalungu akhale ngokudicilelwa kwamalungelo awo okuziphilisa njengoba kwantuleka amathuba omsebenzi. Lana thina sikhona nje la iNatal yonke. Masithi siyabeka uvo lwethu alimukeleki thina abantu besilisa. Ngathi thina singahlukumezeka noma thina into yethu ngabukelwa phansi. Uthi ungabusazi umqondo masuyama uthi kodwa manje ngoba bakhona bona abangakwazi ukusikhulumela yini bekhulumele abesifazane thina bengasinaki. Manje lonto iyasidla nathi. Kanti futhi lonto iyasibulala umqondo kanti futhi lento ayakhe kuthina gcina umuntu usayithatha intamo mhlambe eyibulala mhlambe ithatha isibhamu eyibulala ngoba akamukele noma kuthiwa uyaboshwa uyihambe ku-police station bekuhleka abangimukeli kodwa makufika umuntu osifazane bazomukela useyathatha uyoboshwa kodwa wena uhlukunyezwe ushawe kube yilokho nalokho. Singathanda nathi ukuthi kaZulu Natal uhulumeni eke sibhekelele emalungeni wethu nathi sibe nala amalungelo ukuthi masikhuluma simukeleke sikwazi ukuthi izicelo zethu imukeleke silalele besizwe kahle ekuphileni kwethu kulo 30 years esuphiwe noma esesiphile kuona thina akukho la sisizakala khona. Kunalokho thina into esicindezela kakhulu eCranscorp umasipala wethu uhlezi usihubha ngaso sonke isikhathi. Akukho la osivezela khona osinikeza khona indlela yokuthi uma senza ngendlela engesiyona uqhamuke nephuzo ukuthi nakho la okufanele kwenziwe khona into ezosiza thina. Kunalokho uhlezi uqhamuka nento ezosihlukumeza uhlezi uqhamuka nento ezokwenza ukuthi thina singayiphambili. Mayisigcina sibona ukuthi hayi asizazi ukuthi khona kuyikuphi okufanele ukuthi sigcine kwenzeka. Ngokamalungelo ngiboni ngahamba kahle angaze ngibone ukuthi sikhululekile. Kusekhona nokuhlukumezeka nje okuningi kakhulu. Special khona nala eCranscorp ngingasasho kwenye indawo ngoba ngihlala la ezinye indawo ngengazi. Kodwa nje ngithole ngajabulanga kahle. Ilokho nje kwengikhalise kakhulu angikululeka ngakayiboni inkululeko kahle. Since lokwasuka ngo94 ndangazi ngathi nje since angaze ngithola ukukhululeka ngaze ngibona sikhululekile nje. Abantu they have right to shelter. Sinendawo ekuthiwa i19 eCranscorp ino 26 years yabakhona. Thina namhlanje basahlala emkhukhwini so ilungelo labo le shelter liphi. Umasipala wahamba uthi ngiyabuya that was 2001 namhlanje siku 2024 awukazange uzuzubuye sho ukuthi bona ilungelo labo le shelter alikho. Sine right for water and sanitation la eCranscorp asina ngisho isuplant senza ama septic tank liphi lelo lungelo. Umasipala ngesikhathi mawusuku uzokhankasa usuku uzokhankasela abantu indle yabo eshona kuphi. Kuningi nje ama rights esingenawo la eCranscorp, right to education njengamanje ingane ziyabhala zizobhala kanjani ugesi ongekho zizofunda kanjani ama assignments ekumele ziwenze kumele ziprinte zizoprinta kuphi. Umasipala ube uzincisha zona ilungelo lazo lemfundo lithathwa umasipala. Ake siphinde futhi sihlabe ikhefu sihlangabeze masibuye. Asibingelele siphinde sikwamukele mongabe usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko esithi izo ezihamba phambili namhlanje. Sehlile Esezimoto Eziweliswa Umngcwele kanti ke Esezimotho Utusa AMAPHOYISA. Kuleli qophelo ke singena sijule engosini yezomnotho.
Irandi lakuleli u-18.95 maliqhathaniswa nedola lasemelika libe u-20.59 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe libe u-20.07 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani. Igolide ke lona lingu-$2,157.96 i-ounce kuthi uwelo ongahluziwe ube u-$87.38 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Uyiqale ngomfutho ophezulu ke isizini entsha ye-Major League Soccer umgadlo ozitshwe kwibafana bafana kwi-Africa Cup of Nations okuyi-AFCON ngamafuphi okungubongo okuhle ehlongwane odlalela ke i-Minnesota yase-United States of America e-USA ngamafuphi. Uhlongwane ke usuke ebhentshini umdlalo usuyela ngazamabhethelweni ushaya ke igoli nje sekungokwesibili emidlalweni emibili yokuqala yalesizini. Kulo mdlalo ke obungomsombuluko i-Minnesota inqobe ngamabili eqandeni kwi-Los Angeles FC ekubeni ke kokuvula isizini ngeledlule iwine ngamagoli amathathu kwamabili kwi-Orlando City ekhambeni. Kufanele ukuba ke iyamjabulisa ifoma kuyona lo mdlalo wasemgungundlovu yize ibafana bafana iqhubekile ke nokumziba kwazise isekhempini lapho iyodlala khona emqhudelwaneni we-FIFA ohlelwe ke lase-Algeria. Ake sikubhekele isimo sezulu esingalindeleka. Zulu mnyama ngezikuqisa ke bese kuphathele zona sihlangabeze futhi noma kanjani kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.